ukuba kuwena abasapothayo ukuthi bangahambi. Bese nina-ke bosisi bethu-ke nangu sihle la wenza i-fake marriage nidayisa ngesizwe sethu. Nibukisa ngathi emazweni nithi nishada abantu ngenxa yothando bese benigila bese lokhu nizokhala kuma-TV la. Masuka futhi sisukuma silwela izwe lethu inina kuqala nisigxekayo bosisi bethu. Yabona ukuze sibone ukuthi le mshado yenu ingothando. Umuntu uma umthanda ngempela wakha isizwe sakhe kubo. Angeke nizosakhela izizwe zaseNigeria la eSouth Africa. Asikaze thina sithi sishoda ngamadoda azowakha isizwe.